Zimbili izinto ey'bhuqa indlu emnyama athi awusheve akuziwe kubantu bazokhuzwa zona utshwala nobufebe. Zimbili lezi zinto izona eziwukhiye. Izona zinto eziwukhiye lezi zinto ey'bhuqa indlu emnyama. Namhlanje sinodadewethu nabafowethu la abasebenza imisebenzi afana ngaba bayisebenzi, fana ngabasebenza imisebenzi emihlekana. Kodwa ngoba abazali bethu ney'ntombi zethu zibanjiwe ubundindwa. Namhlanje kungakho sizale iy'ngane ey'hluphekayo nathi sihlupheka. Sibanjwe notshwala nobundindwa. Umuntu uyahamba yondinda amithi ingane yakocele ngoba yabona ucela usebenza esitolo athatha ingane ayoyinikeza nangu sangweni ngoba usebenza translate. Ikhula langane izazi ukuthi yakasangweni kanti yakocele unina waba yinja. Waje ukuthatha ingane ayisela izalwa khona wabheka ifa lesikhashana wangalibheka ikusasa lale ngane ayikhulisa ngesibongo sendoda engayizali ukuthi izokhula ibe yini. Namhlanje kunabantu abahluphekayo ngisho ungakhuluma ngoshemba abanye bangamahloko ngabezwa bashawa yini bakhule ngey'bongo abangazalwa kuzo yini ubufebe notshwala. Nasi izinto eziwukhiye emhlabeni. Ma ungaphela lezi zinto emhlabeni izwe lingalunga. Izwe lingalunga. Tshwala bufebe. Namuhla basabanjiwe namanje abantu bayakhuzwa ngale nto abayiyeki. Abanye nje kuvungama inhliziyo bathi siphuza imali yakhe yini. Siphuza imali yakhe nangazabe simela kangaka sidakwa imali yakhe kulungile kodwa thina sakhisana ukusakisa wena isasa lakho. Bonke abefika ushengwengcelo sekutena abagade ethena seyingozini nathi sibuka sambe nonyazi. Amen. Noma ungaphika ngenhliziyo yakho kodwa thina sakhisa wena ikusasa ukuthi kusasa khulu ube umuntu. Kusasa khula ube umuntu uzobahlomona umuntu enjena. Nangu babungobese kwabangena endleleni kade xoxa ngomuntu owagula. Wagula ekeli yedwa. Waze wabucisha uyafa efeteli yedwa. Namanje insizwa zakithi sisazogula. Uzogula uzonakwa ngubani ngoba wena yakho imali awufuni ukuyithatha wenza into ezihlakaniphile. Uthatha imali wena, uthatha imali oyinikwa abantu bakithi. Awukho umsebenzi osetshenzwa umuntu olingekho involve ithonga lakhe kulowo msebenzi. Futhi ngendlela elikwethembe ngayo idlozi lakho lomsebenzi elinikewe liyazi ukuthi lezi zinto ey'dingeka kuzo zenza. Kodwa wena ngoba uthatha umqondo wakho uyawubambezela kungakho ngathi namhlanje uyahlupheka noma uyaswela. Ngokwani insizwa zakithi uthi silokoliidwedwe. Kanjani umfana madoda okhumezela kuba njengoba ngisuka eBhembini ngizobe ngisuka eBhembini ngizosebenza thina ngisenzela iy'dwedwe. Kunabafana abanebhadi umuntu asuke ekhaya kuba kuthiwa bayosebenza afike eThekwini asebenzela iy'dwedwe. Abe nekhadi lakaMakhamzi ngabo-Speed mangabe kunamakhadi lakhona abe nekhadi lakhona abe nekhadi lakaThweni abe namakhadi ey'dwedwe nje. Akanalo into ehlakaniphile. Unekhadi la unamakhadi ey'dwedwe une-DS.